eze ngevoice enkulu athi yimi uNkulunkulu. You just have to have a discernment spirit. Even if you don't trust lowo muntu leyo confirmation, phinde ubuyele kuye. Uthi baba, sengizwe 2-3 people. Yazi le desire le enginayo babhizi bayacindezela. Uzobona bazalwane uzokuphendula. Amen. Into enkulu bazalwane ekumele sigade ukuthi Mamlibisi, guard our heart. Because out of our heart bazalwane kuphuma khona izinto lezi esizifake ngaphakathi bazalwane. Let us guard our heart ukuthi our heart to the inhliziyo yakho ngabe igcwele ngani. Inhliziyo zethu zigcwele ngani? Zigcwele nge-anger, zigcwele nge-jealousy, zigcwele ngayo yonke ama-emotions maningi. And ama-emotions ayakhona ukutshintsha bazalwane. Ayakhona ukutshintsha from a sweet person to an angry person. Because ukugcwele la ngaphakathi ziningi lezi zinto lezi and asikhulumi ngazo. So zigcwele. Let's get our heart ukuthi sigcwalisa ini phakathi enhliziyweni zethu bazalwane. Because sizozikhuluma bese sigcwele hayi nazo sisakhona ukuhlala ziyaphuma ngoba sizigcwele kakhulu. Those are emotions bazalwane. Our emotions can be controllable. They can be controllable. And then sometimes the devil will say to you, Mchele, you are stronger than her. Yeah, tell her the beat of her mind. Sometimes you have to know when is the voice of God and when is the voice of the devil. When is the voice of God? Uzozwa ukuthi lento ekhulumayo kuwe i-align nezwi. I-align nezwi, once yanga-align nezwi, once yathi vele wayimele umxolele, wayimele umnikeze, God will never say that. uNkulunkulu will always say give, forgive, love, mercy. Into zikaNkulunkulu lezo. But one voice that is contradictory to the word of God, it does not come from God. So where lama voice kuthi ngabe ngiyampresenta na uNkulunkulu when I do these things? Because at the end of the day, Tina, we are ambassadors of God. Amen. Literally, uNkulunkulu encwadini is it 2 Corinthians? Literally, we must fight these thoughts. Sizilwise. Lapha phakathi kokube ne-spiritual warfare. Ungavumi bazalwane. You know, sometimes more quiet people think ukuthi you are stupid. Wena uvumela wonke umuntu adlalele la inhloko yakho. Unendlela yakho, indlela kaJesu yoku-address izinto. And the most uzi-addressa akukho ini bazalwane. Lithi ilizwi likaNkulunkulu, the higher, the lower power will submit. Ngoba akusakhulumi wena manje ngithi sokhuluma uNkulunkulu. So that power that is always ibambile bazalwane, it must bow down. And we must understand bazalwane, I think what as in understand in the verse of Ephesians, and we are not fighting against flesh and blood, but we are fighting against principalities in higher powers bazalwane. The principalities, Satan in Klosoya is to cause havoc. Is to cause havoc in Klosoya Satan. So you must understand when you start to address loyo muntu, you are in trouble. You cannot address because it is that spirit that is in her that makes her to talk like that. So when now you have to address the spirit. Lesesilapha. Uthangeke ngizwe ngawe. Awusho lo muntu usho le spirit. Because uNkulunkulu uthi thina we are righteous. Yeah, sifana naye, we are righteous. We cannot do these things. Lithi ilizwi kaNkulunkulu ufuna ukwenza kahle. But ngizibona sengenze kabi. It's not you owenza kabi. It is the spirit that controls you. Ukuthi wenze kahle. So when you must understand when another person says something that is not right, it is the spirit behind.
So address that spirit. Address that spirit. If you don't uthi, I bind that spirit of jealousy. I bind that spirit of anger. On my sister. My sister has that spirit. Bazalwane. It is we have to pray one another, bazalwane. Sithandazelelane. Because sihamba sihlangana nalama emotions. And asazi ukuthi siwasolva kanjani. Siwasolva kanjani bazalwane. Ziningi. We cannot go around gossiping. Amen. Umbonile ukuthi unjani bazalwane. It's your responsibility to pray for her. Not go around and say, oh, okay, you are worse than her. Amen. You are worse than her. Go, ufike endlini, ukhuleke uthi baba, nangu umntwana wakho. Ngiyamkhulekela. Ngiyazi ukuthi akusungule. It is the spirit behind. Amen. Yadingeka ukuthi uyihlole wena mnikazi. Uyihlole wena bathi into sport wenze i-control one. Uzibheke wena hayi always wena ukhomba abantu ukuthi ithatha kube wena phile. Ukuthi njengoba manje isimo sinje mina uNkulunkulu ukuthi ngami yini engirong kulesimo or yilo muntu lo. If uNkulunkulu yaphendula ukuthi hayi mhlawumbe yilo muntu umkhulekise. Usika uthwena umlilo wakhe bathi ungaphephethi umlilo ayisho bese ufuna ukufaka bonke labazalwane ba-influencer ngalomuntu ukuthi umuntu oswa ayifuneki sinabantwana bakaNkulunkulu bangcwele uthi thina sibukhanya kwezwe uthi siyitswayelezwe uthi babona ngokuba nithandana ukuba ningabafundi bami hayi ukuprethendelana manje nendaba nawe ngisakuwe siyenza izwi bantwana bakaNkulunkulu asidini ngokukhuluma siyenza izwi if yimi okuyilong imele ukuthi ngixolise hayi ukuthi ngokuthi ngithi hey ngiyaxolisa mntana sekhaya sokuthi ngidoma ngiyenza izwi likaNkulunkulu. Haleluya bantwana. Haleluya. Ngizocela umama Mabuza mara sike sithi kancane fahla sike sithi ukuthi umhlabelelo kancane nje sicela ukuthi abakwazi ukuhlabelela basihlabelele mama Luthi. Siyabonga that asifundeni ukucontrol our emotions masingakhuluma noma kanjani nomuntu konke lokho kwenza i-mental health yomuntu ukuthi ibe accepted kuye nasemphakathini. Ngizokhuluma nge-social yomuntu uxhumana kanjani nomunye umuntu ngizoba mfishane nje. Zimbili izimpawu zomuntu ukuthi uxhumana kanjani, it's either good or bad, kuhle or kubi. Ubonakala kanjani umuntu onenkinga yokuxhumana umuntu onezimpawu ezinhle zokuxhumana nabantu? Uhappy. Lo muntu loyo ujabulile.
lo muntu lo uwelcoming uyakhona ukuthi manje sawubona sesi uyasmile i-body language yakhe iyasho ukuthi uyangamukela une social enhle lapho uma i-social yakho iyihle futhi kulula kuwe ukuthi la uhamba khona uba nabangani ula uhamba khona wena awunankinga yokuthi umuntu wokubulisa uyakwelcome umuntu onempawu ezinhle zokusocialize uhlala muhle ya uyasithanda ngoba yazi ukuthi yonke into ayenzayo yena unokujabula phakathi amen bese kuba izimpawu zomuntu ongajabulanga onganaso full social skill ephansi lo muntu akajabuli lo muntu ubona bubi noma kunobuhle lo muntu lona unomoya omubi kulula kuye ukuthi angahlala akubona nomuhle kanjani athi mara kodwa lento yakhe ngiyajabulisa uyamthola ukuthi le uyanyefula lo muntu lamagama kwazi ukubisa ngesingisi le ngoba isinto lo muntu wakhona ubonakala kanjani uyasi-isolate uhlala lapha ekoneni angisho njalo mama nhlakahle asibazalwane iyenzeka lento leyo kuwonke umuntu le umuntu uyabalele ku-social skills abele social skills ukhona lo muntu oyinesayo i-anti-social skill vele niyazi ngifuhlana nabo kujabula kahlala bahlala ekoneni bekele uyamthola ukuthi lo muntu entertainer lento ayisiyihle elinye into naye lento le yazi ukuthi iyabulala kahle kahle iyamlimaza ngaphakathi yena uyibona ukuthi hayi cha ngizahlanza bangidina lesi hayi itafula leni hayi bangidina itafula uyamthola uyabona ukuthi bheka iyongibona i-national expression yami i-processual skill yami isuka kuphi usikhuluma nge-emotions anithi control emotions once lento ithi kimi le tafula lelo elithanda mangisibuzo zokwenzakalana kunevesi engithanda ukuthi sifunde ku-Hebrew 12 verse 25 izwi lenkosi ulithi khona ukubona isizulu angifunde lesizulu ukubona ukuthi izulu bazalwane akekho umuntu abakhona ngicela lophethe isizulu lophethe isiswati nesile nje kodwa ngithanda lesizulu kakhulu ufuna ukuthi Hebrew 10 verse 25 yes nesizulu yes amen amen singakuyeki ukuhlangana kwakumkhulu ya ukuhlangana angithi anti-social awuhlangani nabantu awuqhumani kahle nabantu izwi lenkosi lithi qhumana nabantu yini kwenzakalani kuwe uma ungahlangani nabantu uba ne-depression uthulile ngithi awuqhumani nabantu ngithi uba nayo enga ukhuluma ngayo nomisi kuba ya enga uba ne-enga ukuthi bayamzonda labantu uyamthola uma ungaqhubani nabantu kukhona le inamos le ngaphakathi kuwe iza-exaggerate izinto ozibonayo izenze ezingekho lapha uthi wena vele abangibulisi noma bangibona ukuthi ngine-something it's in your mind ayikho once you're antisocial your mind iyadisturbeka i-mental yakho i-capacity yakho iyehla as a result angitsho ukuthi kunjalo ngoba omunye uzasuke abele uthola ukuthi lezimpawu lezikhona kunazo isikhathi esiningi kunalezi ama-diseases afana abo-schizophrenia abo-dementia abo-anxiety abo-bipolar disorder kakhulu kaningi angisho ukuthi unjalo necantshi bazalwane kaningi i-assessment ucwaliwa unaley'mpawu lezo isikhathi esiningi unenkinga mentally so uma unable to socialize nabantu it might be underlying problem yale mental illness esihlile mind you we have mental illness sonke lokhu singasinabo kuhlanyanyana buza mabuza usho kanjani ucasuza ngibona
wonke umuntu bazalwane sine you understand umntana kaNgcasweni endlini khona ngishaya ngesicathulo manje. That is my mental capacity fika change. Kodwa sister Dorcas i-controllable. Uma i-controllable ngizothi mangicabanga ukuthi hayi man lento sengiyayi-overdo pause. Once ngangakholwa ukuyiphoza sekune-mental illness phakathi. Ungayigugula uzayithola lento leyo. Kunalento bathi schizophrenia. Schizophrenia it's a cluster of diseases. Ziningi lezinto. Lo muntu ubona esingakuboni, uzwa esingakubuzwa. Ngiyangithola. Umvalo mangithatha 10 minutes. Ubona esingakuboni. Lo muntu yena ngakutshela ukuthi yazi ngibona na 9 nyonga la ndlini ikhona isithele ngayo. Uyabona ukuthi lento ayikho yena uyibona kuyi-real bazalwane because i-social yakhe ifathele sekafetheke phakathi emqondweni wakhe. Okay. So let's tell us it's a cluster about depression, about anxiety. Bipolar mood disorder as he umuntu uba excited. Isabona buleke. Kunjani? After an hour. Yeah, yabona ukuthi ngisho kanjani? Ngiba manic depressed same time. So kuyenzeka sila nabo endlini zikhona lento lezo. Ayunemuntu wamuzi wakhe into leyo. But let us not singakuthathi kalula lo sekuthatheni kuye. It's a problem bazalwane. Social yomuntu. Okay. So and how social sithi mathuthela kanjani? Ithuthela kanjani social yakho? Bazalwane it's a long EJN. Nikhulume ngama supplements. Bazalwane bakhuluqiniso bazalwane. The most phila la sidla izinto esi-processed. Asadli imfino elinywa lapha sizwa imfino eselinywa emabhodleleni ayisi-healthy kakhulu. So we need supplements ukuze ukuthi singeze lezi zinto ezikhona kithi. Magnesium ukhulume kahle sisi. Magnesium glycinate uma uyiphuza yona yenza inhliziyo the pumping of blood i-circulate ihambe kahle. Ngiyamthola sidevelop ama-nerves siphathwa amadolo zonke lezi zinto lezo siphuze ama-supplements. Ama-supplements yini na? Ama-supplements akusimaphilisi spinach lezi zinto lezi ema-vegan fruits basiprocessile zamenje bese si-encourage le mpilo ukuthi iqhubeke. Angithi bazalwane. So umqoka ukuthi sibusenze lento lezi kuze ukuthi i-social skill yethu ingabi phansi ngoba uma iphansi uzend up wena uba depressed uva buhlungu ukuthi angisocialize kahle nomuntu uzwa buhlungu yazi ukuthi bazalwane uDorcas ukhulume kahle isidokaz wathi umuntu uyavela nje yena ubona i-mistake kuyo yabona bese ngifika lapho sengiloza isidoko sakho sisidoko uzigcwele kahle isidoko kodwa sengiyanto angikhulumi nakuthi sisidoko sidle idoko sakho abantu bathi siyawo. How you approach things that's good social. Awufike nje la kimi ufuna ukuthi noma ujwayele kangakanani bazalwane unalendlela ube nendlela ube ne-self respect ukuhlonipha uzokuhlonipha. So if you have good social skills you can respect people. If ingekho phansi uzanyefula tu uzokhuluma yonke into ofuna ukukhuluma noma ingekho. Amen. Angithi ungakhulumi umuntu into mayiro indlela oyibeka ngayo indaba. Uyamthola. Uma uyibeka noma i-wrong kodwa uzayenza ukuthi wena uyakhe ukuthi ibe acceptable. Wenzela ini ukuthi nakusasa lo muntu accept. I-communication yami izoba yinhle nawe uma umhloniphi. Nezinonkosi bazalwane. Let's come to the sister singamakhosikazi lokunzela bazalwane lokuza kwakho la akusinto encane into enkulu. Angimlekise nje nami yazi mamphuthi sisidudu ningazi ngincane sisakancane sinabantwana abancane kunkele so simsasana la front yini simbeka la phansi ematshalweni bengahluphi kanjani enhlungile yazi basala anitshela iqiniso besizana besilana besingahlathi lemuva labantwana bethu besilana bona ba disciplined bebangadli ama chips esontweni yilaba bamanje laba baba 2000 yazi ukuthi all those things yasibazalwane zabakelana ne. But mangathi ngiyamkhuza umntana ukuthi mama awuhlala la umama ubuza umntana ngiyamzonda. Especially ma 2000 ngicela second ukuthi nisifundise nina. Nifundisekile nina mara kwasifundisa phambili. Abantwana beni mfundisa ukuthi akaface i-love abheke iproblem. Akusi good social skill go and face the world. Akusi discipline. Akusi discipline.
Le discipline yenza ukuthi ungasakhoni umntwana ukuthi akube to the next step. Grow. Whatever you're doing, wazi ukuthi umntwana uyamkhulisa uyaphambili. So, ngifunda okuningi. Mamphuthisi, cishe silingana, ngisho 2 months. Yes. Mara ngiyazi ukuthi fanele ukukhulume inganaye. Ngiyazi ukuthi nawe fanele ukukhulume nawe kanjani. Uma ngijoke ngiyajoke, uma ngajoke angijoke. So social skills zethu asisifundiseni thina, let us train ourselves. Ingqondo yethu iguquke. Ingqondo yabo sibeconfort ingqondo yethu iguquke. Whatever ngikhulumayo kuwe, mangifike ngishicane kimi cha. Ngisho before ngizothi kuwe ayangidina, mangisho kimi ufike uyangidina. Ngisho kimi, hayi. Uyayizwa ukuthi ngiyazidina. So ngizosho kanjani uma ngayithandi kumuntu lento leyo? Amen bazalwane. Ngiyabonga. Because in this is Usho njalo umama ubuza uthi indaba ila upstairs lisho njalo izwi kaNkulunkulu lithi umuntu maseka kuKristu Jesu kumele ukuthi uyisitala esisha and ingqondo yakhe kumele ukuthi iguquke asacabange like before sesicabanga ngale ndlela uNkulunkulu ngokusizwa nguye ngakho afuna ngakhona. Haleluya bangcwele. Ngizocela ukuthi bese sihlalelela nje kancane bese kuza uma Msimelani azositshela nge-intellectual intellectual ngiyibiza kahle isilungu leso intellectual mental. Haleluya. Over to you, Msimelani. Siyabonga. Amen bazalwane. Ngiyabingelela uma mfundisi ngibekelele ipackage yabomama bonke, ngibekelela abomama bonke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen bazalwane. Amen. Topic engiphethe mina intellectual or mentally. I-mentally bakhulume ngayo, i-mentally ne-intellectual into eyodwa. So mina engiphethe eye-mentally. So bakhulumile kakhulu ngayo ngoba iphathelene nomzimba womuntu. So indlela engikhuluma ngayo la, izwi leNkosi liyasixwayisa abasashula abazalwane ukuthi ingqondo zethu maziguquke. I-mentally iyingozi kakhulu indaba yengqondo. Umuntu uyahlangabezana nezinto eziningi empilweni yakhe eyedwa. Ehlelwe yilokho, egcineni abese sekayabutha konke, acabange one by one ukuthi kungani yena. Abelokazindla yedwa ukuthi why kodwa mina ngivelelwa yilokhu, why ngivelelwa yilokhu, why kuyini. And then leyo nto leyo iyakhela engqondweni.
ngamanye amazwi ucabanga ngokwedlulele. Uvela acabange kuze kwendlulele. Agcine kungasakhonakala ukuthi ingqondo ibe nespace sokuthi ibambele ukucabanga kwakhe ngoba ucabanga lokho akuhlanganise konke kanti kahle udameja ingqondo yakhe. Ingqondo uma ungathi uyabheka uzothola abantu bane-depression. That is why sithi abantu baku-psychiatric. And then uthola umuntu une-depression because ucabanga kakhulu izinto mazimvelela. So engifuna ukukusho mina namhlanje ufuna sikhulume noJoshua 1:8. Lithi iBhayibheli lencwadi yomthetho wozidla ngayo imini nobusuku. Ngamanye amazwi ingasuki kuwe. Lithi iBhayibheli iyona ncwadi eyohlahlamelisa indlela yakho. Le ncwadi yomthetho. Ake kuthi nakufika imicabango bese sowuyema uyaphoza. Ukhumbule izwi likaNkulunkulu, thatha iBhayibheli. Ungabeki zonke inkinga zakho phambi kwakho. Beka iBhayibheli phambi kwakho. Uthi uJoshua 1:8 le ncwadi yomthetho wozidla ngayo imini nobusuku khona iyohlahlamelisa indlela yakho. Kuningi ofuna ukuthi kwenzeke empilweni yakho. Ende kuningi osazibuza ngako ukuthi kokwenzeka nini. Ende kuningi osazibuza ukuthi kodwa why kwakwehlela mina. Uma sifunda Jeremiah chapter 29:11. iBhayibheli lithi, for I know the plans that I have for you, plans to prosper you, not to harm you. uNkulunkulu unamaplani amahle nathi. uNkulunkulu unamaplani amahle. Basakhulumile la ukuthi lesikhathi ezinye izinto akakabi isikhathi sakho. Akakabi isikhathi. Kodwa yonke into inesikhathi sayo. uNkulunkulu uneplan enhle ngempilo yethu. Uma sifunda izwi lenkosi from the book of Mark chapter 4. Izwi lenkosi lisitshela kahle uJesu unabafundi bakhe. Jesu nabafundi. Lishonile lami. Uthi Jesu masiwelele ngaphesheya. Ukhipha izwi. Izwi elizosiza ingqondo yomuntu. Uthi Jesu masiwelele ngaphesheya. Bangena emkhunjini. Sebangenile emkhunjini. Izinto ziyenzeka. Njengoba nawe uJesu athembisile. Izinto zenzeka usemkhunjini. Omunye uyahlukumezeka, omunye kwenzakalani ngempilo yakhe usemkhunjini. Uthi uJesu masiwelele ngaphesheya. Emkhunjini kwenzeka izinto. Kuqala isivumu basemkhunjini. Basemkhunjini kuqala isivumu. Amanzi ayangena. Kuqala konke kungena amanzi, bazama ukukhipha amanzi, benza zonke izinto. Kodwa ngoba uPeter ubekhona. Esikhathini esiningi uPeter bekambuleleka ezintweni eziningi. uPeter uyamvusa uJesu. Uthi Jesu uyamvusa ukuthi akavuke abone naku bafa. uJesu uma kavuka uthola amanzi agcwele emkhunjini. Uma kandlula uthola abafundi babhizi. Uma kandlula lapho uthola ulwandle luyenca ngaphezulu kwazo zonke izinto. Ulwandle alufuni lutho. Uma kandlula afika lapha uthola kune-source, the problem, umoya osuzilento enza ukuthi kube nalo moya ongaka. So ngifuna ukusho bazalwane, ngisaqhubeka naso lesi
ungena emkhunjini wensindiso. Then emkhunjini usindiswa uJesu ukuze ungene la mkhunjini manje bese sikuwo wensindiso. Sesisindisiwe, sihamba naye uJesu. Sihamba naye uJesu. Uthe uJesu masiwelele ngaphesheya. The only problem wena ikhohliwe ushiye izwi. Ushiye izwi. So uPeter uyakhumbula ukuthi ukhona lo lokhulume izwi ake novusa yena. Naye akasakhulumi izwi leli elikhulunyiwe kodwa uyovusa yena. Uma namvusa uyavuka uJesu uyothulisa nayi inkinga lapha. Inkinga yilena eyenza ukuthi kube nomoya. Inkinga yilo yamoya osuke lapha wenza zonke lezi zinto. Engifuna ukusho ukuthi uma ngabe sikhuluma ngemental bazalwane, kuningi ukuxokozela okusengqondweni yomuntu eyedwa. Kusukela ekseni uyacabanga liyashona ilanga kufika lo mntwana uripota ukuthi ubani sekwenzeke so, ubani sekuyiloko, naku sekwenzeke lokho. Uma uthi ucabanga ukuyihlanganisa zonke lezi zinto uthola ukuthi cha, zingaphezulu kwamandla wami. Sibomama sinabantwana, sibomama kuningi okusivelelayo. Uma sokuqala ucabanga ukuthi kodwa lento ngingayilungisa kanjani, i-depression iphatha ngisho nabo-professor bazamazulu, iphatha abo-professor. Lapha kithi esibhedlela uzothola ukuthi kunabodokotela abaku-depression and abanye ama-patient khona la amande bayakonsulta kubo baba-prescribe. So uma singabe thina lapha epharmacy singekho more vigilant ngezinto ezenziwa ngama-patient abuya ku-psychiatric, uza ne-script saka-professional doctor afika sinikeze i-pharmacist ukuthi mayimnike this medication and i-right, but isikhathi abakuso wrong because lo muntu uzele i-depression akazelanga that prescription eseyi-prescribe-wa ulo doctor admithwe nayo. U-admithwa ku-doctor, u-admithwa ku-professor, abantu abakhulu baya-admithwa ngenxa yengqondo. Why bazalwane? It's because manje kulo mkhumbi kungena amanzi. Kulo mkhumbi kungena amanzi. And alethwa yini ile ya problem? Ngifuna ukusho ukuthi namhlanje bazalwane ake sesiyeni ku-problem umoya. Imimoya ehlasela thina eyenza ukuthi ingqondo zethu zicabange ngokujulile, eyenza ukuthi imindeni yethu ihlakazeke okanye imindeni yethu ilethelithi ama-problems engqondweni yakho. Uma uthi uyabheka uthi ake ngithi umama ubheka nayo ingane yakho lekwenzeke lokho, lona-ke naye ubika lokho, lona ubika lokho, konke kuya kuwo. Asasho uMamulwisi ukuthi yibo labangigijimisa kakhulu la, and then the next thing naseyicala iy'nyawo zibuhlungu awusakhona. Yibo basakhuluma abazalwane ukuthi kunakho konke guide your mind, kusho izwi laNkulunkulu. Kunakho konke guide your mind. Yet asiyekeni ukuthi uma ngabe sihlangabezana nezimpi endleleni bese sesiyekela izwi laNkulunkulu sibhekane nezimpi. Abafundi bakaJesu babhekana namanzi, bakhohlwa ukuthi uJesu ukhulume izwi uthe masiwelele ngaphesheya. Uma singaphatha izwi sizokhona ukuncoma. Kodwa uma sishiya izwi angeke sincobe. Lezi zimpi nayo yonke le mimoya iyoncoba thina. Egcineni ubani ozogula? Yithi. Egcineni ubani ozoba senkingeni? Yithi. So ngifuna ukusho ukuthi bazalwane kukho konke la isihloko enginikwa sona intellectually or mentally, ingqondo yomuntu iphathe konke. Ngitshele nje ukuthi uma ngabe besakhuluma umama isafundisa ngayo, asakhuluma umama uza khuluma umama ethe bonke bafundisile ngengqondo. Ingqondo uma ngabe umuntu alahlekelwa ingqondo umthola la struggling angazi into ayenzayo. Sekuphelile naye.
So ngicela ukuthi sihlale nezwi likaNkulunkulu senzeni sure ukuthi sifunda izwi. Lapho nawuhlangabezana nezimpi, funda izwi, hlala kuNkulunkulu, reporta kuNkulunkulu. Ungaripoti kakhulu ebantwini, but reporta kuye uNkulunkulu. Uye umuntu owaziyo ngengqondo yakho, uye owazi ngempilo yakho. So yilokho bazalwane ngifuna ukukusho ukuthi ingqondo ithwele kakhulu. Kodwa uNkulunkulu unikile izwi. Ukunikile izwi. Lamanzi lawa angenako, lemimoya lehlaselayo. uNkulunkulu unikile izwi. Khuluma izwi phezu kwesimo. Khuluma izwi phezu kwalesi simo. Noma ngabe yisiphi isimo. Noma yisiphi. Fika ekhaya yazi lesi simo lesi kudala simhlupha. Yabona namhlanje ngiyangena lakhaya ngikhuluma naso lesi simo. Wena simo phuma. Uyaphuma lakhaya. Angeke ngiphinde ngibuyele kusimo esifanako nakusasa. No. Siyaphuma khuluma izwi. Uthe wena Jesu singaphezulu kwabanqobo. Why sizoxoxwa izimo? Why sixoxwa izimo? Ingqondo zethu size sihlukumezeka kangaka nje kungenxa yokuthi izimo esibhekene nazo azikho lula. Kodwa uNkulunkulu zilula, hlala ezwini. Ngisunaka lezi zimo ngoba ngeke lezi zimo uzuzinqobe. Naka uNkulunkulu, funda izwi, kholwa uNkulunkulu kukho konke. Kholwa uNkulunkulu, kholwa izwi lakhe. Uma ungakholwa izwi lakhe akukho okuhlula. Joshua 1 verse 8. uNkulunkulu ankosisi. Indaba kahle kahle ise upstairs. Naso kuthiwa isimo sethu sengqondo kumele ukuthi siguqulwa yini izwi likaNkulunkulu kuphela. Yazi ngihleli laphana ngiyabamamela zonke iphika esikhulumile ngiyazwa ukuthi yazi zikhuluma konke kahle kahle indaba isengqondweni ukuthi how you think ingqondo yakho isebenza kanjani. Ake